Siyanibingelela kuphi nakuphi lapho nisibuka khona. Igama uNontobeko Mbathanazo, uMthiyo Sontshikazi othe ngeke abafazane bethiya ngamahlahla. Owathathwa le phesheya kweNciba ethathwa womkhwemto odabane uqanqolo mahlamba ngobiso sikaDomeka. Ngithi kunina sanibona. Siyanamukela ke kulona uhlelo olushasha la sithi khona ubuhle besintu nemvumo. Angihambi ke ngedwa, ngihamba nomfaka Mapholoba. Awu ngazamukela kuwe mbhemu, ngiyabonga kakhulu. Igama uMlamuli ngwangcobo mfana wale kaSwayimane. Usikaza ngobela umuntu linokufa unongole nangamhlengo nangumthwalo inkinga zamanye amadoda. Sesikhona nobuhle besintu namhlanje. Kunjalo, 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 kunjalo. Njengoba sisho ke njena ukuthi ke uhlelo olusha sha lolu esikulona ubuhle besintu nemvumo. Awuthathe ke umbukeli ke wena kaMapholoba umtshele ukuthi njena mhlawumbe ngempela ngempela yini angayilindela kulolu hlelo lolu. Shandukazi, namhlanje njengoba siphethe uhlelo lethu lobuhle besintu, sizokukhumbuza umlaleli ngokuthi sizomvezela ukuthi imvumo idlalwa kanjani, siphinde futhi simkhombise nemicimbi yesintu kuzo zonke izindawo, especially la KwaZulu Natal, ngoba akukho lapho sizongesitholakale khona. Ngaphandle nje masimenyiwe, sizobalethela ke manje ukuthi nazi inhlelo zenu zobuhle besintu, siphinde futhi sinidlalele nemvumo. Okusho ukuthi ke laphana umbukeli uzothi mengena la ephejini afike athole imicimbi yesintu, afundiseke, aphinde athole nomculo omnandi wemvumo. Njengoba nje usushilo Shandukazi, iwona umculo esulethile, niwona futhi nemicimbi esilethile yesintu la. Okusho ukuthi ke asivele singene phakathi ke kuyona, simdidiyelele njena namhlanje umbukeli. Iyiphi ingoma yokuqala esizobe singena ngayo namhlanje? Ingoma yokuqala namhlanje mbukeli obuhle besintu, sitha sinilandele indumandumane eyaduma ezizweni eGibson Gate, bathi ngaphezulu eMaritzburg, umanyakazisa umfo kaMadondo, lezo nishayela kahle khona athi nikhethe kahle. Sishaye ishona, sivuka nayo, sicisha Zinjalo emhlabeni. Sishaye ishona, sivuka nayo, sicisha. Sisiyajayiva lemdlalweni thina. Sishaye ishona, sivuka nayo, sicisha. Abanye benza Oya ihlokolo, bajika nayo. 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 Oya ihlokolo, bajika. Awudlale mntana. Lola mntana, lola Awudlale mntana. Lola mntana, lola mame. Oya ihlokolo, bajika nayo. Oya ihlokolo, bajika nayo. Oya ihlokolo, bajika nayo. Oya ihlokolo, bajika nayo. Washo kamnandi-ke lapho umbukeli, indumandumane yaduma ezizweni, bathi bayayihlokoloza, bajika nayo. Njengamanje-ke Shandukazi, siyabaleka, siya kuphi-ke manje? Njengamanje-ke sithi-ke sihamba nawe-ke njenambukeli, siya khona le kude laphana eMkhomazi, siya kwini kwintshebe yodumo. Sizobe sibezwa lapha besho kamnandi bethi uzothatha abalandeli. Awuyithokozele mbukeli. Ngiyobe ngilahle impela bafune bangiyeke mangingayeka abalandeli bami, mhlambe khona engizohamba nabo. Thina sithi phumi, sizohamba nawe. Uqinisile impela nje bethumile, makhabo bashiya, uzobashiya nobani? Njengoba befake isikalo lababheme sifaka nabo levumeni, bathi levumo siwe nakho mfana omncane. Hambani nothengo wenu mfana omncane, enyangeni nibuye naye, mhlabe ngaye la. Niyophuphuphela abangani bami, ngiyanibonisa. Ngiyobe ngilahlile impela bavume bangiyeke mangingayeka abalandeli bami, mhlambe khona engizohamba nabo. Thina sithi phonke, sizohamba nawe. Uqinisile impela nje bethumile, makhabo bashiya, uzobashiya nobani? Njengoba befake isikalo lababheme sibanga nabo levumeni, bathi levumo siwinakho mfana omncane. Hambani nothengo wenu mfana omncane, elangeni nibuye naye, mhlabe ngaye la. Niyophuphuphela abangani bami, ngiyanibonisa. Bafana bodumo, qaphelani izingalelo liyabo. Bahlala babhema bawafuni futhi bangafuni. Ehlisane izinga, nizohlala noba. Kukhuni kunzima kuyadabukisa. Sibona amacembe phela, sithi buyani babhema sibambeni. Mina ngikuthi ngohlaba amandla ezinye, lenduku enhlaba ngazo ngicitsheleni. Ukubuya ngokwami, ngabe ngizitshele. Hlukanisa leqembu phakathi, libe maqembu mabili, sivele sibolalane sodwa, ngoba abaseka abafuni ukuzwa. Indawo ideje isihlahla bafana ngoke ngoke. Ngithi masekhona Ahlangana libe nje labo emabili. Abaphela ubala. Thina sifuna abazwakale. Hayi vuka kubiza. Sale sehlabe hlazula amabhemu behlabele kodwa sathatha unembawane. Angeke nilunge isidalwa hambani nozama abantu. Bafana bodumo qaphelani silalelo leyangomyuka Handlaba babhemu ngemvumo bawafu futhi bangavuki Ehlisani izinga nizohlala noba Kukhuni kunzima yadabukisa Sibona amaqembe sithi buyani babhema sebambeni Mina ngikuzi ngohlaba amahlaba ezinye Ngethu kehlaba ngaso ngicitsheleni Kuba uyaho kwami ngabe ngicitsheleni Hlukanisa leqembu phakathi libe maqembu mabili sivele sibulalane sodwa ngoba abaseka bafuna ukuzo indawo igeje sihlahla bafana ngobe ngona Ngithi masekhona abanekani la. Abaphela ubala. Abaphela ngempela. Thina siyikuthela abazwakale hayi vuka kubisi sabe sayihlabe hlazula ababhemu behlangene kodwa sathatha unembawane akhele nilunge isidalo hambani nozama Wena bani nozama abanye. hambani nozama Wena bani nozama abanye. hambani nozama abanye hambani amavumane hambani nozama abanye. Basho kamnandi-ke emapholoba-ke laphayana-ke intshebe yodumo isho laphayana ithini uzothatha abalandeli njengamanje-ke asike siphuthume siye kwelandelayo. Njengamanje-ke mbukeli wobuhle besintu-ke asikhuphuke njalo ngo-N3 manje singene njalo lapha kaNyuswa size siyofika eMbo lapho siyolanda khona umtetemisi lapho ezoshaya khona kamnandi athi benithuleleni kudlalwa ngengoma. Awuyithokozele ingoma mbukeli. Sashozanalela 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 Ngezothi Sathi bafana Nina benthuleleni kudlalwa Sananela Bafana benthuleleni Sashozana lezozi sathi bafana Nina benthuleleni kudlalwa Sananela Bafana benthuleleni Athi nani webubaba ngiyacela Nani webubaba ngiyacela Mina bengithulele Salalela umdlalo ngoba phela ngifike Ngifike kahle ngasenhlangene Bathi nani webubaba ngiyacela Bathi nani webubaba ngiyacela Mina bengithulele Salalela umdlalo ngoba phela ngifike Ngifike kahle ngasenhlangene Thina sangena amaphumela Sangena amaphumela Bathi sangena wameme wamemeza Wathi Bathi ake uphumele Uphumele phansi Ebuka amaphumela Wakhala umakhala Wakhala Bathi savuma Zonke lentombi Bathi halala Thina sangena amaphumela Sangena amaphumela Bathi sangena wameme Wamemeza Bathi Babhekile. Wathi akephumele pha kwakhala umakhwela, bathi savuma. Savuma zonke nentombi. Bathi halala halala, bathi siyenziwa Heza makhwaya kwakhala umakhwela Heza makhwaya kwakhala umakhwela. Sisenziwa la. Uyazi ngaye ngithule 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 ngithule. Uyazi ngaye ngithule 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 ngithule. Bathi hayi madoda, hayi bo. Isiphiwo sami ngazalwa naso. Uyazi ngaye ngithule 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 ngithule. Uyazi ngaye ngithule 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 ngithule. Ngifikelwa usizi alababhemi befuna, hayi madoda, hayi bo. Isiphiwo sami ngazalwa naso. Yewe ndoda, mhawucabanga ngam. Yewe ndoda, mhawucabanga ngam. Khitha-ke uhlale phansi, awuhluzi ingqondo yakho wemfana. Simbalo njani? Wendoda, mhawucabanga ngam. Bafuna ubambathi. Ngithi kunina bambo, ningathi nina masuka amabhunga kwezinye izigodi, ke phela akhiphe izinsongo efunga impela, ethi lo mdlalo ungowawo. Uyazi ngafa mina, ngafa abafana bafana ngeke ma ucabanga ngam. Bafuna ubambathi. Kunina bambo, bakathi usimuntu emampondweni ngezulela dumala qeda abantu madoda. Ningathi nina makusuka amabhunga kwezinye izigodi, ke phela akhiphe izinsongo efunga impela, ethi lo mdlalo ungowawo. Uyazi ngafa mina, ngafa abafana basebobeke ngamuzwa bheda umuntu ebheda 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 umuntu. Hawu, ucabanga ngam. Bafuna ubambathi. Ngithi hayi madoda, ngithi hayi madoda, hayi madoda ke. Hayi madoda. Hayi madoda, hayi madoda, hayi madoda, hayi madoda. Ngithi hayi madoda, hayi madoda. Naselifungela ingane ngane kanjena yenze, nafungela umfana omncane wenze. Hayi hayi, ngiyazibakababhemu basongile, basongela. Isiphiwo sami ingoma, watshela omunye. Yewe baba, yewe madoda, yewe baba, yewe madoda, yewe baba. Washo kamnandi-ke lapho umbukeli umtetemisi inkunzi yasembo. Njengamanje-ke sigijima siya kuphi-ke Shandukazi? Njengamanje-ke mlaleli-ke siyakhona-ke laphayana kumshini omkhulu wasentshanga. Sizobe sizwa besho kahle laphayana bethini-ke, asazi sibizweleni. Awuyithokozele mbukeli ingoma. Umshini asihambe siye emhlabeni. Hula sasazi sibizelwe. Inkunzi yakhona yezebhubhini. Bafana bomshini omkhulu asihambe siye emdlalweni. Unatha sazi sibizelwe njengoba nikubuta khona ezibobini. Shila damn it, man! Oh! Edlala imvumo. Njengoba usuzwile ke Mapholoba ke kanye naye umbukele ekhaya ukuthi laphana besikade sigijima naye umshini omkhulu waseNtshanga. Awusinikeze. Yebo, awusinikeze kwelandelayo. Njengamanje ke mbukeli siyahamba ke manje futhi siyehla asangi kakhulu njengoba sisuke kaNyuswa sangena eNtshanga. Njengamanje ke siyakhuphuka ke manje mbukeli sibhekeleke kwaSwayimane lapho silanda khona iy'nsingizi ezimagila abovu eka 4x4 umfo kaMeyiwa kwaSwayimane esigqumeni lapho ezokhuluma ezohlokahle kamnandi mbukeli azathi khona Mabhungu nawe Zabatha. Awuyithokozele umbukeli ingoma. Jini mafungame ngomsebenzi eningenzele wona kulesa sigodi sakithi esigqumeni. Inina kanjani livalele sivalelo luqasa awiphathe mani kuzulibambile sikhonjele bekufanele ngibongeke bekufanele ngijabule angazi ngizobonga ngithini kini mabhungame ngomsebenzi eningenzele wona kulesi sigodi salesi esigqumeni. Awuyixoxe indaba. Fanele sijabule kanjani. Osulbambe Usulbaphile esigodini Siyokafuba awunami ngiyabonga wemabhungu nakuwe zabathange Zabatha Sishayele ihlombe sasibongela umsebenzi wakho wenzile esigodini sakithi nakuba zaziningi izinkinga owawubhekene nazo namaphekula sikhoni ngingabhekile ephume umkhankaso lwisana nentuthuko intuthuko yalemvumo eshukuba sabatha wenzani wathatha ingoma wayinikeza izihambi wathatha ingoma wayinikeza izifika namntwana ngithi zabatha ke zabatha sishayele ihlombe sasibongela umsebenzi wakho wenzile esigodini sakithi nakuba zaziningi izinkinga owawubhekene nazo namaphekula sikhoni ingazibekile ephume intuthuko intuthuko yalemvumo ishukuba sabatha wenzani wathatha ingoma wayinikeza izihambi wathatha ingoma wayinikeza izifika namntwana awukodwa ngeke ngize ngikhohlwe ukubonga kunina sicukuthwane nanizitatanyiswa ngomsebenzi awukodwa ngomsebenzi wenzele phezulu esicongweni bagijima bonke abalandi ikulandela zagijima zonke izintatheli zothathela zothatha zonikeza abanikazi awukodwa ngeke ngize ngikhohlwe ukubonga kunina sicukuthwane nanizitatanyiswa ngomsebenzi awukodwa ngomsebenzi wenzele phezulu esicongweni bagijima bonke abalandeli bawulandela zagijima zonke izintatheli zothathela zothatha zonikeza abanikazi awukodwa phezulu kokuba ngijabule phezulu kokuba ngijabule kodwa nje ukhona omncane othanda ukungiphatha kabi nokungephula umoya kukhona abantu abahamba befafaza amanga betshela bonke abalandeli ukuthi thina ingoma sayithwalela ingoma ikazithwalelwe futhi ingoma ayidlalwa ngawo awuphezu kokuba ngijabule phezu kokuba ngijabule kodwa nje kukhona omncane uthanda ukungiphatha kabi nokungephula kukhona befafaza amanga betshela bonke abalandeli ukuthi thina ingoma sayithwalela ingoma ikazithwalele futhi ingoma ayifuna umqondo wakho nomhlangano awukodwa njengami njena njengami ngalo ngingakhiwa ngubaba ubaba wami osengaseke emhlabeni utshintshe ngembuzi uthuna bemkhaphile ukhomo kuselayo uhlabana bethi abahlabananga ubaba awukodwa angazi ukuthi babe ngaphi angazi ukuthi babe ngamhlanje ngibizweni balone awukodwa angazi ukuthi babe ngaphi. Angazi ukuthi babemaphi. Ngibizele ibhanoni, ngidlala ivumo. Awukodwa ngithe mangifike libhanoni, ngithe mangifike libhanoni, sebenziseni bahloko maboka abefundisi amamosilemu asibingele assalamu alaikum, assalamu alaikum, athi ho ho ho. Awukodwa angazi ukuthi babemaphi, angazi ukuthi babemaphi. Ngibizele ibhanoni, ngidlala ivumo. Awukodwa angazi ukuthi babemaphi, angazi ukuthi babemaphi. Ngibizele ibhanoni, ngidlala ivumo. Awukodwa ngithe mangifike libhanoni, ngithe mangifike libhanoni, ngithi kwahlobo kwahlobo mabo kwahlobo kwahlobo mabo kabefundisi amamosilemu asibikele assalamu alaikum, assalamu alaikum, ho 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 ho. Umzwile-ke lapho Shandukazi nawe mbukeli ekhaya u-4x4 umfo kaMeyiwa lapho kade eshaya kamnandi ethi Mabhungu nawe Zabatha. Sesifike emaphethelweni Shandukazi. Kunjalo nje namapholoba ke wembukeli ke kuthiwa ke okungapheli Kuyahlola. Siligoqa lapho ke uhlelo la namhlanje, sithemba ukuthi ke nilithokozele emakhaya ke. Siyakuthembisa ukuthi ke nangesonto elizayo sizobe sikhona futhi sikuphathele omunye umculo omnandi kulona uhlelo la sithi khona ubuhle besintu nemvumo. Siligoqa lapho ke uhlelo ke, kodwa siphuma kamnandi ke laphayana, siphuma ngama Form form 5 besho kamnandi abafana basemkhambathini bethi Kelly Khumalo. Awuyithokozele mbukeli ngoma. Bye bye. Oh, hayi. Wethe iphuma. Habe wakwenza inosolwa ngakho. Wekeli ngiyasaba. Awodwa phele kuma. Habe wawenza inosolwa ngakho. Wekeli ngiyasaba. Awukodwa Kelly Khumalo ngabe wakwenza yini osolwa ngayo? Wekeli ngiyasaba. Awukodwa Kelly Khumalo Habe wawenza Awukodwa Kelly Khumalo ngabe wathuma ngempela izinkabi. Ayibo. Ayisenza ke konke Habe wayiphuma Ayisenza ke konke Awukodwa Kelly Khumalo ngabe wakwenza yini osolwa ngayo? Kelly ngiyasaba. Awukodwa Kelly Khumalo ngabe. Ezami Yeke izifo ziyase Wemazula kenbele Izofika icorona kulelizwe Izifo ziyase Wemazula kenbele Izofika icorona kulelizwe Izifo ziyase Wemazula kenbele Izofika Sala endlini asiphumuleni wemadoda.